Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isihluku ukudutshulwa umgibeli maqede kwathunjwa umshayeli kudunwa imoto endaweni yaseVerelem. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoyinele elikhasi uwamwelekile igama lami usibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Usale eshaqekile umgibeli odutshulwe walimala ngesihlungu ngesikhathi kudunwa imoto ithatha indika emnyama endaweni yaseVerelem. Kwase kuthi umshayeli bamthumba babaleka naye. Amaphoyisa i-Reaction Unit South Africa bafonelwe baphuthuma endaweni yesigameko nalabo bafice khona umgilwa elimele kabuhlungu babe sebemsiza khona endaweni yesigameko. Kanti ke esikhuluma nje baphuma umkhankaso wokuthungatha yona le monto elahlekile khona endaweni yaseVerelem. Ngenxa ukuba noma ngubani onolwazi exhumane ne-Reaction Unit South Africa bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.